Sanbonani dumelang apsheni and hello. Rightly because of it's still morning. Good morning, good morning, good morning to you all. The machiro nabudi we tobela. Bantu benkosi namhlanje ukhuluma nawe ngeimvuselelo kaHOTI Facebook page, of which the Facebook page evulwe yimina mkhulu HOTI. Facebook njengivule ikhili ka Facebook for mkhulu HOTI. Lapho kona engikhuluma nabantu khona imvuselelo kaHOTI. Lapho ke ngisunkuma nabantu nje generally about izinto ezaffecta impilo. Akusukuthi ngisuke ngikhuluma nje yabona mangu YouTube man ngiba ubaba yabona ngiba ubaba. But lapha ku Facebook I know siyadlala. Ngikwazi ukuthi ngithiche ngezinto na ubuye ukuthi ubone ukuthi awu kanti HOTI nayo uyaqhoye kanje uyabona. Ungithola nami ngifaka isibhutsha. Angiyadlala bakwethu uyazi ukuthi mina ngikhokheli kamoya. Kodwa njena nje I need you to support, like, follow Facebook page kamkhulu HOTI, Imvuselelo kaHOTI Facebook. Imvuselelo kaHOTI. That's how it is. All this Facebook lawa khona wonke. Inyanga MPEDI, omkhulu HOTI, inyanga MPEDI, omkhulu HOTI azisebenzi. Ezinye zazo bezingavulwanga na yimina. Kunama Facebook amaningi avula igameni lami abantu badla imali zabantu. You know umuntu ufana noHOTI kanje uso yaziwayo. Phela uHOTI waziwa abantu abadlula 2 million South Africa yonke under ichannel le. Angikhuluma ngamanye ngezinye izinto engiye ngishude kuzo noma ngivele kuzo ukuthi ngiyaziwa abantu abangakhe. So I think probably South Africa ngiyaziwa abantu abayi plus 6 million. Uma ngihlanganisa zonke ama social media platforms of which ngihlala ngivela kuona ngiyaziwa abantu abaningi kakhulu. I don't know ukuthi uma umuntu mebukelo ke SABC1 ubona abantu abangakhi ngesikhathi esi1 ezinye ngivele kuma SABC1 and stuff national TVs. So mntana ethongo mntaka baba ngikhuluma nawe la ukhona ngithi imvuselo kaHOTI iFacebook la wena uzokwazi ukuthi ufunde khona nanoma ungena data lingako lokungena ku YouTube but uzokwazi ukuthi lapha ya kube nezinto ezizuzayo kube nezinto ezitholayo lapha ya kule Facebook layer is a platform of which ngizoteacher abantu ngeAfrican spirituality because of we have been doomed with this thing of Western religions and stuff. Western religion imosha izinto eziningi zethu. Western religion ihlangahlanganise impilo yethu from A to Z. Western religion yenze ukuthi impilo zethu zingaziwa ukuthi singobani futhi ngisiya kuphi. Western religion yenze iphithiphithi phezu kwempilo zethu. Manje I need to lighten up abantu abamnyama. Lapha yana ngiposta ama video esonto, ngiposta whatever thing of which suke siyenza sisenkonzweni. Ngiposta izinto engihlala ngizenza uma ngihambile, mhlambe ngiyosebenza abantu, ngiyokwenza ini, ngithatha ama video lapha ngifake lapha yami. Then have indlela yokuthi ngiteach abantu. Yini imvuselo kaHOTI Facebook. Imvuselo yabantu is a closed account. Ngizama ukuyivula ukuthi angazi umuntu wangitrapper wayenzani yaye ukuthi ayiphumeleli. Manje all the accounts inyanga MPEDI kahle kodwa ngikhen HOTI odan ngikhen HOTI kunabanye abavula ama video ama Facebook page ngeyithombe zami ngisakhula uthi bethola upithombe lezo engenazo nami angazi uma ungabona ukuthi umuntu omnyama iGoogle ngempela abakwazi ukugoogle izinto ezinomsebenzi but eqoleni abantu bayakwazi ukwenza. Manje ngiyacela mntwana ethongo ngena kule Facebook leyana like khuluma nami khuluma konke lungisa ngibuza imibuzo ngiphindele kuwena but buza ama relevant questions. Leyana ayifana no YouTube uthi ufika ubhede nje bese bakubona after 20 hours uthi ubhedile. Leyana yobona yimi ngidelete manje. Mina nginasikhathi ukuthi lo ngansa izinto eziphuma endleleni. I need umuntu okhuluma izinto ezelayo izinto eziyintweni right. So bakwethu ake ngize kuwena wena umuntu othi mina mkhulu ngifuna ukumaketha ibusiness lami. How much is ukumaketha ibusiness lami on your YouTube platform? Ukumaketha ibusiness lakho mntana ethongo I need you to have imali engange 4,000 rand. No matter how small it's your business, no matter how young it's your business, mhlawumbe business ayizolo, mhlawumbe business esayicabanga, just have a minimum of 4,000 rand. Then uma une 4,000 rand ngizokumaketha ku YouTube kamkhulu HOTI ukumaketha 2 times. Ukumaketheni kwami mina angisumuntu onenhliziyo, mayenze ngukhohlwe.
now whatever things na ubikade ngumakethela zona uma ngiqala ngikhuluma izinto ngikukhumbule ngufake ngikhulume nawe ukuze abantu bangakhohlwa ukuze nawe ukwazi ukuhlala ukhumbuleka. Umuntu oyinyanga ozokumaketha, umuntu omquli woza nizokumaketha. Mhlawumbe uyathakatha abantu ukwazi ukuthakatha ihobby yakho woza nizokumaketha. Mhlawumbe umuntu angazi ukuthi ngathini onesonto woza nizokumaketha, so that people can be aware of isonto lakho la wena uphila khona. Woza nizokumaketha, ngizokwazi ukuthi ngilungisele into zakho. You are running company ethize, woza ngizokumaketha. You will see people will start calling you in numbers. People will start calling you in numbers. Phela i-YouTube channel kaMkhulodi i-YouTube channel emhlolo igatshiwe. Sigabile minje. Ama camera shooter la agcabiwe. Manje umuntu wena just be aware that whatever business yakho ozoyikhuluma la izokwazi ukuthi ikhule. Hawu mkhulu ngiyakutshela mina I know. Kunezinye inyanga ishooter ziningi. Inyanga zavile lapha we. Inyanga. Hayi. Inyanga uzoshutha inyanga kanye. Akaziwa ngisho na social platform A1. Umuntu azumshoot, ngicela kumshoota umuntu unyamalele. Uze once. Then must I always follow mina inyanga ukuthi ize ngizoyishoota? Mina I don't. Mina even though ngisonta nawe, uma ungezanga on a Sunday esontweni, anginandaba nawe. Ngibheka abantu abakhona ngoba into umuntu angisebenzi. Umuntu nanoma ungamvezela ulimi uthi kuyefana. Umuntu nanoma ungamnikeza ini kuyefana. Umuntu omnyama akakhuthazwa ilutho unless ena mesitshela ukuthi ufuna ukukhuthazeka. Kunabantu abangena insebenzo esiphiri yabasebenzela. Umuntu omnyama engazuza something ukubaleka. Then must I always call you? I can't do that. I have serious responsibilities of which I need to ngizibheke kuze yonke into wazi ukuthi khanya. I can't keep on calling you. I can't. Then uma uyinyanga uvela kuMkhulodi TV, kwinyanga yoMPEDI TV, wena kumele ukuthi mina ngihlale njalo ngufonela. I can't. Mina uzovela kuMkhulodi muqeda. Uma wena uvele kanye wanyamalala, unyamalelile. Awusana mina ngena khona. Unyamalele. I won't even call you. Mina kuyala ngisho na ungikoleta. Uma bengaccount 100,000 wamahlele ebantwini, maningi kakhulu ayasabeka. Dede kubheda umuntu ukhumbula ukuthi futhi besemeza, hey mkhulu yazi into zami zakhanya kwalunga emkhulu, hey kwanzima, hey ini. Angithi manje seswela amagama, ngithi nomntanami akunankinga. Ake siqala lapha kulamalongo nacala bese sokwazi siphambili. Anyeke sibulale imbuzi kuyukuthi inkomo inkukhu azange waqeda imali yakho. Angeke. Manje imvuselelo kaHOTI and Facebook platform where ngikhuleka nabantu ku Facebook le nango 12 ebusuku siyakhuleka, ngenza ivideo, ngenza live, siyakhuleka, ukhuluma nami, uyangibuza imibuzo, I answer you. Wena umuntu othi ufuna ukuthwasa, wena umuntu othi unomoya obungoma, udinga ukuthi uMkhulodi kube inkokheli yakho, udinga ukuthi uMkhulodi kube yena kuhambisa into enomoya, khuluma nami mntaka baba. Lapha yana ngiposta ama video uMkhulodi egida, uMkhulodi ekhonza, uMkhulodi ephahla, uMkhulodi efundisa abantu ukuphahla, uMkhulodi ekufundisa ngisho nokuthandaza, because of abanye abantu abakwazi ukuthandaza. Uma umuntu ethi in the name of Jesus uthi uthandazile, uthandazanga lutho. You change the name of the blood. What is the blood doing? What is the blood doing? Because the dead blood ya umuntu wakhona wabulawa 2000 years ago nala likhona kule plan le amsho la rusa laze laphela laze la nyama lokunyamalala. Manje ngiyakhonza lapha yana ngifundisa abantu izinto zokukhonza, ngikuthithi izinto eziningi. Wena mntwana ethongo, wena umuntu osemakhaya, each and every Monday I'm consulting nabantu from 9 o'clock till 3 every day. 9 o'clock 3, 9 o'clock till 3, 9 o'clock till 3, 9 o'clock till 3. That's how I'm doing it. Uma nje uthanda ukuthi ngilungisele into zakho, please call me or book your appointment via WhatsApp
on the numbers of which appearing on the screen, then ngizokwazi ukuthi hayibo kuconsultele ngikhulume nawe. Bese wena othi mina mkhulu I need you ukuthi usebenza ikhaya lakithi, usebenza ikhaya lami mntakababa, ngibekele imali engange 30,000 noma mhlambe 20,000. I'll send someone to come ezosebenza ikhaya lakini kuze yonke into ikwazi ukuthi icace futhi yonke into ikwazi ukuthi ikhanye, kukwazi ukuthi kubonakale into zakho zwazi isikhanye. Mkhulu, kungani wena imizi ungayihambeli? Mina imizi mntakababa ngihambeli ngoba uma uhambile ucinisa imizi abantu bajike bakubulale khona lapho ucinisa imizi. So kuyimanje umkhuloti asawacinisi amagceke abantu, usethumela abantu ukuze ukuthi benzeni bamcinisele, kodwa isandla esisuke sisebenzile kusuke kuyena ngokwakhe. Inyanga yoMPEDI umkhuloti, inyanga yabantu, umkhulu omuhle. Awu phela khona umkhulu abanye na umbheka kanje uze ukuthi yo usaba ngisho nokuthwasa bakuthi lobo ngayo umkhuloti makhosi.